Umongameli wamabhinqa uNgizwe Mchunu uphenduke ihlaya emva kokuba kuphume isithombe sakhe esendaweni yokuyikhulula. Lesi sithombe sigcwele iy'nkundla zokuxhumana ngokuphazima kwezena, wonke umuntu osibonile noma onaso ubelokhu enza ngasemahlaya. Ngesimo sokuthi i-social media inkulu sigcine sifikile emehlweni kaNgizwe and akumphathanga kahle lokho ukuthi kunesithombe esikanjena esigijima iy'nkundla zokuxhumana. Sithe masifika emehlweni akhe ukuvezile ukuthi asimphathi kahle lesi sithombe lesi siqeda nje isithunzi sakhe ngoba akekho umuntu owashutha isithombe esikanje. Umbuzo abe nawo ukuthi uwoneni nakangaka ebantwini kangangokuthi khona abantu abangaze nje bemplanele ukuthi ngisho endaweni yokuyikhulula bemnyanyobele ngamakhamera. Uqhubekile wayibuza ukuthi kanti yena kufanele ukuthi aze aphile kumuphi umhlaba ngoba phela lo aphila kuwona kunabantu nje abahlalele ukugada impilo yakhe nanoma kuthiwa uya kuphi. Ukuvezela ukuthi ihlale zemfica iy'khathi zobunzima kodwa lesi esenzeke namhlanje simqeda isithunzi yena akumphathi kahle. Kodwa manje ngempela amapholo umuntu uzophilaphi? Uzophilaphi amapholo wabafowethu? Lesithombe lesi basithathaphi lesithombe ngiphosha bafethu futhi kufanele ngenze yani? Hayi yabona.